Yilo lolu hlelo kuso leso sikhathi. Ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti kuso leso sigodi indaba zensango phela. Ngikubingelela bukhoma kulo lolu hlelo lwethu olumnandi kakhulu ingonyuluka. La wena mbukelo osuke usibhalela khona uthi cha Siteteleko hamba nami, teteleka nami ntokazi. Khona omunye wabantu engifisa ungihlalise naye phansi, engifisa sikhiphelane naye ingonyuluka noma kukhona okuthile okwenzekile engifisa sihlale phansi sikulungise. Namhlanje sibhalelwe intokazi uNtokozo uthi asiye Mlazi kwaKay. Uthi cha ntokazi ngifuna ukuyobhekana noma wami ongazanga wangizala noma engazanga ngavundla esibelethweni sakhe kodwa ongikhulise ngendlela nanoma ngabe yimuphi umama ingane wayeyizala angayikhulisa ngayo. Namhlanje sibheke Mlazi kwaKay la esiyobona khona le ntokazi udaba olungayo namhlanje, le ndlovukazi okuyiyona enkulu kangaka osukwini namhlanje. Okwakho ukuthi uhambe nami size ukuthi ithini into, kwenzakaleni, yini le yenza ukuthi beze befike la, yini le lenhle kangaka noma yini lokho okuhlukile bona bathe ake siyobahlalisa phansi sibahlalisele khona. Asambe mbukeli. Ngiyanibingelela nonke babukeli emakhaya. Bingelela abadala nabancane. Igama lami nguNtokozo, ngwacela isibongo. Ngibhalele iSteteleko Media ngoba bengifisa bangisize ukuthi bengiphelezele ngiye kokhuluma noma wami. Kuningi engifisa ukuthi ngikudlulise kuyena. So ngibacelile ukuthi ke bengisize bengiphelezele and nginethemba lokuthi uhambo lethu luzoba luhle. Ngiyabonga. Okay. Nginganibizi ningangihuduli. Sanibona. Saphila njani? Sanibonani. Njani? Siyaphila. Socela ukukhuluma nomama Makhawula. Wena ma. Kunodaba nje sifisa ukulikhuluma nawe olukuthinta kakhulu alukho lumbi kodwa nje udaba oluhle elidinga ngathi singalihlalela phansi bese siyalikhuluma. Ngidlalela ngasana sami ngiyacela hlala khona la. Ngcono mina ngizohlala eduze kwakho. Okay. No, ngizokwazi ukuba comfortable mangisikhumulile. Oh, alright. Ngicela ungathuki igama lami ngisakwazaka nokuyichaza ngibona indlela othuke kanye. Awukwazi ukuthuka ngakakhulumi. Okay, igama lami nguSteteleko mami, ngingwakwaNdlovu Sibongo. Okay. Ngisuka ngaphansi kweSteteleko Media. Kunomuntu osibhalele noma uhlelo la esiye sibhalelwe khona wothile efisa ukukhuluma noma ukudlulisa okuthile komunye womuntu asondelene naye. Okay. Uhlelo lwethu luye lube mayelana nemndeni. Okay. Nomndeni hayi ukuthi sisuke sizogubha izimfihlo zomndeni noma kukhona okubi size ngakho kodwa okwethu ukuthi sizokwazi ukunika labo bantu ababili ithuba lokuthi bekwazi ukuhlala phansi bekhulume. Alright. Kodwa ngaphambi kokuthi ke ngisho noma ngethula ukuthi size ngobani size ngani ngiyaye ngifisa ukuzwa kabanzi ngomama ezichaza ngiwumama usibanibani ngibe nemibuzwana embalwa engiyibuzayo kodwa nayo leyo mbuzo engiyibuzayo so ingakuphoqi noma ingakuphoqelele ekuthenini uphendule muze ukuthi awukho comfortable ukuthi ungawubuza. Alright. Okay. Ngifisa nje ukuzwa ukuthi umabani uyichaze ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili. Alright. Mina ngusembile ngwakhawula kodwa ngibizwa komama la. Okay. La ikwami ngishadele kaSibisi shothi uMasibisi
uMakhawula ushadele kaSibisi. Oh, Makhawula ushadele kaSibisi. Okay. Yeah. Okay, nabantwana abangaki ma? Nginabantwana about 3 ekhaya. Okay. Mina kodwa ngokwami ukuthola kumthombo wami othembekile ngizothi unabantwana abawu4, amantombazana 2 nabafana 2. Ngise about 3 la ekhaya. Oh, about 3 la ekhaya. About 3 la ekhaya. Bese kuba khona omunye owami ongaphandle. Wasekhaya kudadewethu, ngisho ukuthi udadewethu. Yebo. Selingana nami ke futhi. Okay. Ngiye ngathola ke futhi ukuthi umzali onothando. O strict kodwa strict ngendlela enhle. Eyokuthi nanoma ngabe yiphi ingane ekhona emhlabeni ngafisa ukuba nomama onothando njengawe. Yeah, ngasho ngithi impela mhlambe kwenza isimo engikhule ngikusona ngathi noma sengumama ngafica futhi kufana abo angaze ngikuthole mhlambe ukujabula ukuthi nje ngithi mina yonke into ihambe kahle empilweni. Yes. Ngikhule ngiyilwele empilweni ngifight ukuthi impilo yami ihambe kanjani yabo leyo nto leyo. So ukuthi mase ngibona ukuthi hayi okay akufanele ngibukele phansi omunye umuntu mangabe exayekile especially ingane ngisithanda kakhulu. Yes. Noma umuntu efika mhlawumbe like uzofika unenkinga yakho angikwazi ukuhleka menginamsizo ngiyakusiza. Mengabe futhi kufanele mhlawumbe uqabele nomuntu kanje ngiyakwazi ukuthi ngeke yabona sibanibani lento ebeneza nesibanibani mina angiyithandi. Ayikho lendlela esingenza ukuthi silungise ngayo. Angiyena umuntu ojabulela ukuthi ubona abake abantu abawu2 bengazwana yezwa leyo nto. Kodwa ngijabulela ukuthi abantu bajabulela ukuthi hawu azowasiza mami la into ebehlangene ngayo ingasizwanisi namhlanje sesiyazwana. Yeah. Nje nezingane ngiyayithanda kakhulu ngiyafisa nje nekusasa labo ukuthi libe right yabo. Angifuni ukubona ingane exayekile bakuyenze ngabe zonke ingane ngihlala nazo. Okay. Yeah. Okay. No, siyayisiqhuqumezeleke thina njengabantu okuyibona noma ngithi siyimbokodo siqhuquzela ukubona abantu besifazane abanothando abangalidlulisi ebantwaneni babo kuphela kodwa noma ngabe yimuphi umuntu othola ukuthi unenkinga akwazi ukukhalela kuyena. So lokho kuye kube yinto enhle kakhulu kuthina noma siyibuka iyinhle kakhulukazi kubantu ngoba kuthiwa abantu abadala ukunathi ngoba kuyayithiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. So kungijabulisa kakhulu ukuthi kusana abantu besifazane abakhayo ngeimpilo zabanye abantu noma abanembewu abayihlwanyelayo kulabo bantu labo ukuthi uma kunenkinga balethe isixazululo. Njengoba kuwumsebenzi wami nami ukuhlezi ngilethe injabulo ezimpilweni zabantu. Ngithola ukuthi ke mawami izingane zakho noma abantwana bakho baziqhenya kakhulu ukuba nomzali ofana nawe. Ngilwenzile uphenyo kubo bonke ukuza ukuthi unjani umama kodwa izwi liphume lilodwa nje lithi cha umama nanoma ngabe yimupho wesifazane noma nanoma ngabe yiphi ingane engafisa ukuba naye. Sibuyele emumva kancane ke mama ekukhuliseni kwakhe abantwana bakho bekunjani njengomuntu wesifazane okhulisa abantwana bekhona ubaba ekulekelela nje. Ngeke kuze kukhale ngizoqala leyo ndaba. Nkosi yami. Ngizobeka nje ngithi ngishadele ekhaya isimo singekho bad. Okay. Kodwa nje siphila ku right kukuhle. Yes. Shuthe ekuhambeni kwezikhathi kuhambe kwashintsha. Okay. So njengoba bengingachaza ukuthi ingane zami zu4 u3 ukhona la ekhaya omunye wasekhaya. Okay, yes. So sinomyeni nami sasivumelene ukuthi ngithatha uzongithatha nengane yami. Okay. So ngithe mangibuka lento ngabuka ukuthi nginengane entombazana. Abantu besilisa angisho ukuthi abafani yabo nempilo ngathi cha ingane yami zishiya ekhaya. Okay. Ngafika ke la ekhaya ngafika kwakuhle nje ngahlala nengane zami. Kwakuhle nje ngathola ingane ngashada ngathola ingane. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngizokubeka nje kucace ukuthi asihambanga kahle empilweni uthandweni nobaba wazo. Okay. Wa decide ukuthi angishiya. Okay. The time engishiya ungishiya angisebenzi angenzi lutho. Ngiyimele. Yeah. Ayike kothangela ngilanga ngase
Wa-decide ukuthi azoqoqa yonke into yakhe esiyena endlini. Waqoqa indlu ehlezi kuyona, indlu yodaka ebhedelayo futhi. Hayi waqoqa impahla zakhe nomuntu ayesebambisene naye. Yebo. Wathi hayi seliphelile sengikhetha ukuthi ngikushiye uyibonele. Uma sekushiya wena ungasenalutho ekubeni unezingane zakho uthini ngazo uthi zizophila kanjani kuleyo environment? Ingane disame eshiya uyamazi umuntu esisama sethola uthando olusha akabambe. Esethi uzobona. Esefuna ukuthi ume ngaye uncike ngaye umlandele yabo leyo nto leyo. Yena inhloso yakhe kwawukuthi mengishiya mina mhlawumbe ngizomlandela ngihambe ngimncenga. Ngaleso sikhathi sasizinzima isimo ngifuna uqamba amanga ngoba wangixosha. Mengixosha kwafanele ukuthi ngihambe ngiyoqasha. Okay. Mengiqasha la ngiqashe khona u4 room. Lo 4 room lofuna ngikhokhe irent. Angisebenzi. Ngacabanga ukuthi no angizame inyama yenhloko engakabizi inyama yenhloko sesikhathi. Yes. Ngathatha inyama yenhloko ngadayisa ngafunda ukuqasha ngadayisa inyama yenhloko ngiphekele izingane zami ngidle nami yabo. Nje kwakunzima impela ngoba ngaleso sikhathi ngangibona ukuthi izinto zami ziyabheda kancane ngehla nasemzimbeni. Nkosi. Kodwa ngabuka ukuthi yes bekhona abantu besilisa kodwa sikho isidingo sokuthi ngalahla izingane zami. Yes. Angifuni nganami ithole lento engizwile. Yes. Ngahlala izingane zami ngayikhusela bahamba. Wahamba ohlala nentombazane kuba ngasala ke mina nezingane zami. Yebo. Hayi ngazama ke impilo noma inzima ngazama. Kuthe nje ngisazama impilo inzima injalo. Hayi wase eyabuya. Wathi hayi usefunda ngibuyele la kwakhe. Yes. Hayi ngase ngiyabuza ukuthi awindaba sethi ngibuyele kwakhe nami ngajabula ngaphela bengirenta lapha noma ngibona ukuthi angisabuyeli ngoba ngithanda sengibuyiswa isimo. Sekuyaphola. Ya ngabuya ngeza lana ke mengifika ke la ekhaya ngahlala ke. Kanti njobe ngibuyisa nje ungibuyisela ukuthi kunezinto ezingezikwazi ukulunga zakhe mengashadile. Funa aqala ashade ukuze kulunge into zakhe. Yabo. So mina ngazi. So waze waphoqelela ukuthi waseyangitshela ukuthi hayi manje ngizobiza umfundisi sishade ukuthi uhambe usishade sithole iphepha mesithole iphepha nje sisema eHome Affairs uzokwazi ukuthi yonke into ihambe kahle. Yebo. Akela ngempela ke umfundisi wafika yonke into ngayenzela lana ingempela iphepha nje original ngishadile ngempela ngihamba nami eHome Affairs ngathola ukuthi yonke into right. Wathatha iphepha. Emva kwalokho hayi waphunyelwa imali. Umsebenzi phela imali. Ayiva kalapho qhubeka la egcina khona ukuthi ayisengaphinda ngiphindela ngangihlezi khona. Hawu kade bothi angibuyeleni nani izingane. Ayiphindela la ukufuna khona umuzi wami lo. Hayi la ngabhalansa khona ngase sengamane ngifa angisaphumula nezingane zami. Yes. Ngizohlala kungamane kuphume wena. Ukuze kusale mina ngoba ngizosala nezingane. Wena ungikhipha nazo. Ngcono wena uzophuma wedwa akusale mina uzosala ebheka abantwana. Hayi ngahlala yiwo. Wabona ukuthi fana ngihlukumezeka afike mhlawumbe afike nentombi afike ngikhona. Nkosi yami. Ngadecide ngangaphuza utshwala ngenzi lutho. Ngabona kungcono ngiphuza utshwala. Phephisa sana sami phephisa mama. Uma sengiphuza utshwala ngabona kungcono ngaphuza utshwala ngathi kuba ngcono. Angisho utshwala ukuthi bu right but mina ngakwazi ukuthi ngaphuza ngakwazi ukuthi ngikhulise ingane zami ngitshele ukuthi ngiyanithanda. Noma ngabe ngiyaphuza ngiphuza ngoba kumnandi. Ngizama ukudambisa ubuhlungu. So ngazakhula ke ngazami sifuna grade 2 bahambe baye esikoleni babuye ngiyenza lonto mhlawumbe uthola ukuthi ngene akukho kona ukudla babuze sizodlana. Ngisi mina ayilalani kancane ngisazopheka imali ngisathubela umuntu mhlawumbe ngisaphathisile umuntu maybe ngisazopheka ngisacabanga ngazo sibazodlana. Nkosi yami. Mhlawumbe ngiye ngithumele ngisambanene kubabona inozi ukuthi mhlawumbe nizodlana sengiyathumela ngaphihla nomuntu esifazane asabantshela umani ukuthi akaboni twenze njani. Hayi nje kwaqhubeka ngaphila nezingane zami kuleso sikhathi kukhona nengane entombazane lengane ngibalile eyakhe. Okay. Engikhulisayo nayo. Yes. So ingane entombazane ngangingathanda ukuthi iphumele ngaphandle yabo leyo nto ngoba mayiphatha omunye umuntu kuzoba nzima yabo. Yes. Kufanele kube ukuthi igadwe yimina ngiyayithanda futhi veleke nje sise njengani zami ngiyayithanda kwangempela yona ngane yami nje noma iqhamuka la ngathi sifana nami. Thank you. Noma iqhamuka nje ngathi ifana nami uyibona nje ngathi eyami. So ngayikhulisa lengane nayo
ingane bathi noma ethuzama ngithathe ithi izofeba izodaka utshwala yathi ingane yami ingane ngeke ngize ngikwazi ukushiya uma nami ngizohlala nomama. Yes. Le ngane bifunda nayo yafunda nayo nabo bafunda nje bonke kodwa ngabazamela nje ukuthi impilo yabo ibe right. Yeah. Baqhubeka nje bafunda ke ngakuleso simo ngadayisa nokudla futhi ethi angidayisa ukudla ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngangilele ngingazi ngizodlani indlu iwa le ngane ifuna ibe esikoleni ngaphupha engathi khona into ethi angidayisa ama-wings. Nkosi yami. Ngavuka ngathi kodwa nkulunkulu wami lama wings mengiqala ngithi ngiyawadayisa ngaze ngiwabonela angakokwanda ama-wings ke la kwa mina nje ngaqala ukwadayisa la ngizowadayisa ngithi ngibone phento futhi nje ngizothathaphi imali. Yeah. Hayi ngaboleka imali komunye usisila wangiboleka kwaku-250 wangiboleka wona ama-wings kwaku-350 athama-wings ne-break stand encane. Yeah. Ngosa abantu bangisupporta kakhulu engeke ngize ngiqamba amanga akubona abantu omakhelwane laba engakhenami. Yes. Akubona futhi abantu angathi abayibazulu njenganami ngasupportwa abantu bangapha ngaphesheya. Sibabiza ngolimi olungekho right-ke abantu bale yabo siyasithi amampondo which is wrong yabo. Okay. Bangisupporta ngoba abantu abasupporta-ke vele isikhathi esikhulu bona abasupportanayo nje kakhulu. Hayi bagcwala la kuyibona bangisupportayo kwangathi nje impilo yami iqala ukuba ngcono-ke ngaqala-ke nje kwangathi kuhamba kahle-ke kwahamba kahle nje ngaqala-ke manje nami ngazibona nguwumuntu. Kodwa indli yawa kulowo mzuzu unamahloni umuntu mezothenga ukuthi uzothengaphi. Nkosi yami. Ngingabelini izulu ngitshela ingane zami ningalali ebusuku ngoba le ndlu medilika ngeke ngikwazi ukudla. Jehova. Leso sikhathi balala kusofa ekhishini ayikho indawo yokulala umbhede awukho. Umbhede munye lo owasala mhla eqoqa impahla zakhe lo mbhede lo khona usisi wami khona mina ngilala kubona. So bakwazi nje kodwa ukuthi ngithi hayi ayikho into engizoyenza bayethe bamukela nje sibozolala lo sofa wodwa kumele inisile sime ngenyawo. Okay. Hayi ngathi ngiyathumela mhlawumbe ngathi kuyena ngicela sakhele noma i-toilet kongasenani ukuthi njengoba sibe nendawo ukuthi i-toilet liyawo wathi nje ngifuna ifele iwele phe kwabo indlu. Kodwa-ke lokho ngiyakujabulela ngoba phela wangifundisa ukuthi ufuna ngiyimele. Yeah. Ngazama yawa ngempela indlu ngahamba ngothenga iphisi kathayela ngafaka ngemuva ngaqhubeka impilo yaqhubeka badlula abantu bathenga kona lo mnyama. Yeah. Hayi ngahlala ngaqhubeka ingane zami ngizenza lokho ngidayisa kwaze kwafika ekuthenini uNkulunkulu ngelinye ilanga nje kwafika umfundisi wethu. Okay. Umfundisi uDuma ubaba wethu nje kuyena wafika ngelinye ilanga ezothenga ukudla bathi yazi sifuna ukuthi ngelinye ilanga ngicela ukuzobeka itende la. Ngithi mina uzobeka itende athi ngifuna nje ukuzoshumayela la ngithi mina hayi kulungile akufika uzobeka abaningi abantu abaxelisa kudinga ukushunyayezwa nje sibe nendawo yabo. Leso sikhathi ngisaphuza ngakabiye ukuphuza nje noma ngicabangela ngithi ngcono ngithengele iwayini lami ngiphuzele ngihlale egcekeni mengihlale egcekeni yabo sengizamile nje nokuthi ngakheke ngoba engathi sifunde eMares ngazama nje ngakha ngabiyela ngama-blocks ngilokhane ngizama hayi nangempela-ke wafika umfundisi-ke kodwa nje wafika ngikhumbula kahle ukuthi mhla ngiphenduka ngangiphuzile. Nkosi yami. Ngikhetha inkosi nje ngangiphuzile ngakhetha inkosi wafika ngelinye ilanga wathi hawu mama la uphuza utshwala ngathi mina ayikho into engizoyenza wathi hawu mama qhubeka uphuza utshwala bakho nozile esontweni nje. Hayi afika liphakamisa athi ngegama likaJesu sabe selibeka phansi. Hayi nangempela ngicela ukuthi nje kwavela ngabona sengasabuthandi nje utshwala. Ngabona nje ngishintsha nami empilweni impilo iba right ngafana nabantu bonke ngangaswela lutho nje impilo yami yahamba kahle nje angifuni uqamba amanga ingakho mengibona umuntu exakekile ngiyayifisa ukumsiza ngoba ngiyakwazi la ngiphuma khona. uNkulunkulu ungilandisile ufakazi ngempilo ukuthi impilo injani la ngiphuma khona. uNkulunkulu ayifuna ukuthi ngambukele omunye umuntu phansi kodwa umuntu omelambile noma enenkinga yini ngikwazi ukumsiza. Yabo so yona impilo engiphilayo njengoba ubona kumele itende nje la siyakhonza ntambama. Okay. Ubaba akasekho njengamanje? Ubaba ukhona uyaphila. Uyaphila yena ukuphila kodwa usehlala kubo. Okay. Isasokho usahlale kubo ukuthi the time esengiphethe kabe sengihlukumeza nendaba yamantombazane sefika nawo ngikhona wangikwaza. Wangikwaza ngalendlela ukuthi yabo nje la ebusweni nganginezikaka konke la nginamanxeba la ngemuva nginamazinyo yabo nje wafika ngipheka ukudla kokudayisa wafika nje wathi ngazi intombi yakhe itheni wangigwaza. Nkosi yami. So umuntu ongathi nje hleze neenga nje yabo loyo muntu loyo
waboshelwa le ngaseNgakamnyanto, so ngathola protection order. Waseyahamba-ke yena-ke wayohlala kubo, nami ngahlala ney'ngane-ke. Yona kodwa mefikile ngiyamphakela, angimzondi, ngiyamphakela mefika ngiyatshela iy'ngane zami ngithi bantu bami ngoba mina yami inhliziyo yalimala kakhulu, ngacishe ngafa nganishiya. Iy'ngane y'khala zifuna ukuthi ngilanyula lo makhelwane bengekho, abantu babekhona bethi sasesisaba esephendukela isilwane. Ngaphoqeka ukuthi iy'ngane zami-ke hhayi mekhona zimphakele, zamphakela mefikile mengafikanga futhi phela, kodwa akuyena umuntu ongahlala naye, angifuqa mamanga angazi noma isilwane. So nami ngakudicide ukuthi nje umuntu onothando nami ngibe nothando kulona ngikhiphele ey'nganeni zami, hlala ney'ngane zami futhi akunasizungu nje, i-right nje. Kuningi osudlule kukho mawami, kodwa kuye kube ubufakazi bokuqinisa omunye umuntu wesifazane obhekene nabantwana bakhe, ozothi mehlala ebuka ukuthi ngizohlelwa yini mina ukudlula kulesimo engibhekene naso uma kukhona omunye womuntu wesifazane okwazile ukudlula ebunzimeni obufana nalobo, ngoba singabantu sixakekile, siney'nkinga zethu sonke ngendlela ezahlukahlukene. Kodwa wena uma uyibuke yakhe inkinga uqondene nayo uyayuthi inkulu kakhulu kuneyomunye umuntu, kodwa uma usuzwe yomunye umuntu bese uthi hayi man, bengithe yami inkulu kakhulu kodwa nangu ukwazile ukudlula kuyona, ngizohlulwa yini mina ukudlula kuyo? Mina engakusho nje ebantwini besifazane ukuthi ayikho into ebaluleke njengokuthi entweni zizonke noma ngabe ingane yakho ikusiphi isimo ngaleso sikhathi. Ingane ziyahlupha manje esinazo, ziyahlupha, kwenzeka yonke into. Ingane ithathu isondeze eduze kwakho, uhlale nayo, uyitshela into eyodwa. Njengezami ingane ngayitshela into eyodwa ngathi yabo njengoba ngumama ubaba futhi kunina, akekho omunye umuntu ozenenzele izinto ngaphandle kwami. Ngathi anginidingi ukuthi nigcwale emgaqweni. Ngathi la ekhaya ngifuna ukuthi icala melingena ngazi ukuthi lingena ngokuthi wena wenzile ukuthi ngikwazi ukufakaza. Ungengeza kuthiwa ukwazi umuntu ade engakubonanga, kuthiwa untshontshe engakwazi ukukuphikela. Ngathi akukho ngeke ngingishaye, ngeke nginenze lutho, kodwa ngifuna nazi ukuthi le khaya uma ungabe uphuma ekuseni ngiyakwazi esikoleni, uma ubuya esikoleni anginawo umfana nentombazane kuyafana, izitsha wonke into. Mina zami ingane ziyazi, umfana wami nje uyazi mebe khona ukuthi omunye izitsha omunye amasaladi, wenza umsebenzi wasendlini nonke, akekho uphumela ngaphandle. So ngabakhulisa bazi ukuthi uma u1 no2 awuthandi, ngabatshela futhi ngathi niyazi ukuthi ade ngingaphuzi. Njengoba ngiphuza manje ngiphuza ngesimo sokuthi izinto ebezingiphethe nami ngisabuthanda utshwala. But uNkulunkulu emuhle ke wangisiza nalapho ngasiza jabula futhi engasaphuzi ingane zami. Kodwa engakusho nje komama ukuthi kunezinto okufunakala ukuthi uyibambe iqine, unganciki ngomuntu. Uqondane nawe ngisho noma ngabe unomzali noma unobani, kodwa ingane yakho iyazi ukuthi ngelinye ilanga ufuna ibe yinto, ingabi lento wena uyona. Mengabe ukuthi udlule exakekeni wena, ungakhulisa ingane yakho ngokuxakeka, kodwa ikhulisela ukuthi ngelinye ilanga ijabule. Ngoba kuningi ukuthi mhlawumbe ubona ingane mhlawumbe like ngizobona umuntu ongekho right, mhlawumbe iphara kanje ngisibabiza kanjalo kodwa ku wrong nakho lokho. Kodwa into efuna uyifunde kulowa muntu ungamthathi njengephara, ngoba uyazi into esizathu sokuthi azabe nje yalowa muntu. Kungenzeka ukuthi iy'nkinga zasemndenini zizamdala ukuthi ngelinye ilanga abe semgaqweni. That is why eyami inhliziyo engeke ngise inkosi ayingiphi inhliziyo yokuthobeka, ngingabi nokuphakama. Ungamphakameli omunye umuntu, ungamphakameli ngisho umbona emgaqweni meney'nkinga ey'ningi, ngoba awuwazi le nkinga ngene kuzona ukuthi ungene kanjani. Ingane yakho noma ngabe kunzima kanjani, ithathu uyibeke eduze ukhulume nayo njalo, noma ngabe ingona ilinde ibuye ukhulume nayo. Umuntu uyashintsha, alikho ithuna lokulahla umuntu. Ngelinye ilanga umuntu uyaxoxa athi mina la ngeke ngenze u1 no2 kodwa ngashintsha. So nami ngalo ndlela nje ngiyacela ukuthi bonke abantu besifazane ngingajabula mina umuntu wesifazane ashintshe kunabantu besifazane abalahla ingane. Umuntu antshinga ingane, mhlawumbe untshinga udokotela, mhlawumbe untshinga ingane ezoba yinto kusasa ayintshinga ilahla hamba ayokipita, ngibeke nje kanjalo. Ekuphela ngosuku sekuphuma kokukhumbula ekhaya kuthiwa ukufunakala ingane. Kubuhlungu lokho, ingane ikuzonde, so uthola ingane yakhe yakuzonde kanti indlela owenze ngayo ukuthi ingane yakhe ikuzonde. Iwa uvuka nengane yakho, mengabe niphuza amanzi uphuze naye amanzi, ngelinye ilanga okuzolunga. uNkulunkulu akaze akushiye kuze kube sekugcineni, izinto ziyashintsha. uNkulunkulu abe nawe izinto zakho zihambe kahle.
Kezwakala mawami ngicabanga ukuthi nanoma ngabe ubani umuntu ozoyibona kukhona okuthile azokucosha bese ekuphosa esivandeni sakhe esivundile la kuzothi makufika khona kufike kuhlwanyele noma kumile bese evuna izithelo ezinhle. Mahle kakhulu amazwi akho ukubuyela ke kumuntu okuye osibhalelile othe cha Sitetelegu hamba nami ngifisa ungiphekezele ngiye kuma wami noma kube nokuthile ngifisa ukudlulisa kuyena. Untokozo mama. Hambile Ntoko. Ukhona samba naye. Hayi. Uyena umuntu owangifuna waze wangithola wase sethi kukhona okuthile afisa ukudlulisa kuwena. Angeke ngize ngimkhulumele ke ngoba vele ukhona. Ngizocela nje bengilandele yena bese ezoyisholo yena lokhu owayefuna ngimphekezele ezokusho kuwena. Ngizocela ungilandela yena. Angazi noma baphandle ngenzela ifoni ukuze umfonele. Ngiyazi ukuthi injabulo kodwa imisebenzi yakhe uyihloyenzile iyona le ekhokhelana namhlanje inhliziyo yakhe ebunene oyenzile yiyo le ekhokhelana namhlanje. Sisimoya sithando sami uzwe nje ukuthi yini le ngaka kuphathele yona yini le ngaka afisa ukuyisho kuwena. Noma ngingala ukuthi ngeke izikwazi ukukukhavara yabo. Mawami uyena umuntu ongilethe lapha ke noma umuntu owenza ukuthi uzubone lo sisi noma uzubone lesidudla singena kwakho sama nezigore ezingaka nanga umuntu ongilethile. Angazi uzothini angazi nami ukuthi ungibizeleni kodwa sesifikile sesifisa ukuzwa kuwena Ntokozo ukuthi yini le nkulu kangaka osibizele yona. Nanguma wakho khuluma naye sisi. Ngizoqala ngokubingelela ngibingelela nekhulapho. Siyabonga. Ma ngicela osisi ukuthi bangisize bangiphelezele ngize ukubonga ngik-appreciate Yeah. ngiphinde futhi ngibonge uNkulunkulu ngawe ukuthi uyisibusiso nje empilweni yami. Uyisibusiso manje empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu indlela ongithande ngayo, ungithanda ngayo. Ngibonga indlela ongikhulise ngayo. Ngiyabonga futhi iziyalo zakho like uNkulunkulu usebenzise kakhulu ukuthi ngikhule ngibe ilo muntu esifazane engiyena namhlanje. Ngizothanda ukubonga ma ukuthi ungivikelile entweni eziningi nje emhlabeni. Ezinye angangithanda nami ukuzenza, ezinye izinto ngiyibona ezinye ingane zizenza nami ngithanda ukwenza, mhlambe angikho ekhaya esikoleni ngibone ezinye izinto ibukeke zizinhle ibukeke ihaleleka but
yo vele kufika amazwi akho kufike iyalo zakho ngithembisile namhlanje ukuthi ngiyikhali ngithembisile ukuthi ngiyikhali ngiyabonga wami uNkulunkulu angazi ukuthi ngingambonga kanjani kukhulu ukubonga enginakho kunamazwi ayikho nento mhlambe engayithenga ayikho imali emhlabeni engakwazi ukuthi ikhave indlela engibonga ngayo uNkulunkulu mama nendlela engithi ngiyabonga ngayo kuwena. I appreciate you, I love you. Ngibonga ukuthi wangithatha wangenza ngaba ingane yakho ngangafeel ukuthi awusiyona i-biological mother kimina. Ikhona indlela ekubizwa ngayo ngizoxolela but angikwazi ukuyibiza exactly. Awunaso isizathu sokuthi uyibize. Anginaso isizathu sokuyibiza sisi and ayishokoki. Ayiphumi nje straight emlomeni wami angazi but ayishokoki. Kodwa indlela ongithanda akekho nomuntu obengabona kwasamina bengazi because ngiyazi ukuthi awusi biological mother kimi. And even ama-siblings ami baye bathi ayesisi unesho ukuthi uma is not your biological mother ngithi mina bathi yazi akhulakali. Even ngibatshela ngalolu suku lolu like ayingeke usho ukuthi uma is not your biological mother. So ngifuna ukuthi nje ngiyabonga kakhulu ngiya-appreciate, I love you and I thank God kakhulu ngawe. Ngibonga nokuthi usikhulise ngakho kungekho lula. Bekungekho lula waphinda futhi kathi kungekho lula waphinda futhi ubaba wahamba. Washiya nje wahamba. Hayi ukuthi ngikhuluma ngaye no naye ubeke wasichazela ngakho ukuthi kukhona lesikhathi la esike safika khona la owaphoqele ukuthi anishiye khona but yena wama nani waba umama kunina. Udlulile nakuleyo. So kwafika isikhathi esinzima ngempela futhi wayingashi in fact wayekashuma athi athi yabo manje ngabe ngiyanishiya ngabe ngiyahamba mina ngiyoqalela impilo yami ngabusha kodwa ngihlalele nina athi mawahlalele thina basihlalela ngempela basihlalela masikhulisa khona le engayithanda mawuyisho Ntokozo uthi nginesiqiniseko sisi sokuthi uthanda umama ngithanda ngalo nomama wayengizala angangithanda ngalo noma lwalungeke luze lufike nakulolu lo mama umama agcine sengithanda ngalo. Ngiye ngayithanda kakhulu leyo ngoba ikhombisa ukuthi kusakhona labantu besifazana abaphilayo abakwazi ukufukamela abantwana bengasho ukuthi akusili igazi lami kodwa bamphathe njengegazi lakhe. And uma echaza kimi ngifika ngihlala naye lapha phansi akasho ukuthi nginomntwana engingamzali chabo uthi nginabantwana abangaka ngoba naye akasibonanga isizathu kusuka ekuqaleni sokuthi asho ukuthi unomntwana angesiwuyo wakhe. Ngiyayithanda into eniyenzile yinhle kakhulukazi kuwena sisi
kukancane ukubona abantu abasha njengathi esikhathini samanje abakwazi ukuvuleleka noma ukwenza izinto ezinhle kubazali. Kwesinye isikhathi siye sithi mase sibona umhlaba bese siyahamba sikhohlwe yimumva lethu. Abanye nje bayihlalela bayiphilela impilo yabo bakhohlwe nanokuthi babe namakhaya. Kunabazali abakhalayo left right and center bekhaliswa yiyo lento yokuthi bakhulisa izingane kodwa bazazi namhlanje ukuthi ikuphi. We really appreciate ukuba nabantu noma ukubona abantu abasha basakwazi ukuthi bethi mama ngiyabonga. What you did kuyisibusiso. Ungekubone manje ngoba usakhuluma naye, but kuzothi makuhamba isikhathi uzibone izibusiso zehla. Ukubonga umzali saphila kuyisibusiso ngoba mengasekho usuku usubonga bani ngoba ngeke azakuzwa. Okwenzile mawami kuNtokozo okusho ukuthi awutshalanga nje imbewu emhlabathini ongavundile kodwa watshala imbewu emhlabathini ovundile. Ngicabanga ukuthi baningi abantu besifazana abafisayo ukuthola izingane ezikwaziyo ukubuyisela noma ukuzo appreciate iziyalo zabazali bazo kodwa akwenzeki. Ngiyabonga kakhulu nanokuthi sengizokhuluma lento ngoba usezo wayiveza uNtoko ukuthi ingane noma ngabe awuyizali inikeza uthando ube umama. Kuhona lento ukuthi umuntu ingane mayizali uthola uzongena emakamereni adengqoqela umngane wami ukuthi umuntu mengayizali ingane uthatha lezi zakhe angene nazo ekamereni ahle mase ethatha lokhu akubonayo ukuthi akusile kube manikeza le enye. Ingane ungayizali ithathe njengengane yakho ngoba mhlambe iyona yokutakula ngelimilanga noma ngabe awuhlali nayo noma ngabe yabani kodwa nje umkhonyane wakho emefike sinayo ingane Yesu usuke ehlukumezile kodwa ingane isuke ingena cala. Kodwa nje okubalekile kunakho konke ukuthi ingane ifuna ifunde, ingane efuna iphumelele ngelinye ilanga noma ngabe ayikubonganga kodwa iyothi noma ijabula ithi nje umzali wami kunengane ehlala nedepmada ehlukumezeke ngalendlela ngenxa yempilo eziphilayo. Ngize ngidabuke kwesinye isikhathi umuntu ingane ngixoxe noma ngibuke ngeso mhlambe ngize kube ebhlungu yabo nje lento uza ukuthi lento le ukuba kuthiwa kuyenza ngabe le ngane ngiyayithatha inkinga amandla anginawo ukuba nginamandla ngangitshela usisi wami ngelina ngosingi ithi ukuba kuthiwa nginemali mina ngaba yikho ingonhlobo yengane engahlala ekhaya futhi ngabe ngiyazondla zonke yikona ukuthi anginayo imali ngoba ngeke ngibe ebhlungu ngoba ngisho wona amaphara lawo kuthiwa khona bengibona nginawo amandla ngiyapheka bathi wenzani ngithi angiphakela nanka amaphara awu azathi umuntu abathunywa wena ngithi angwathumanga kodwa ngisazi isizathu sokuthi abebe kulesimo abakusona. So nje umuntu ufuna umthande umhloniphe noma ngabe umazi ngoba mhlambe injabulo yakhe kuyena umuntu owazi ukuthi uNkulunkulu ukuphumelelisa ngobani lokuphumelelisa ngalomuntu onadumbukela phansi ufuna ngalo umuntu umthande umhloniphe ungambukeli phansi. So mama nje ngiyaqinisa ukuthi bakhona nabanye abamama abahlala nezingane abangayizali kodwa leyo ngane yenze yakho uyithwale noma ngabe kunzima zitshela ukuthi mekuhlupha ekuhluphe ngoba nakho ungayizali ikuhlupha ngoba kufanele ukuthi vele ikuhluphe ngoba vele ingane zamanje ziyahlupha. Ngiyambonga uNkulunkulu mengabe kwenzela umusa yakhe engakuhlupha kodwa ungasathi usike ngoba yama ingihluphi ke sozojabula ngalokho ezinye ingane ezibonayo sohleba ngazo sokhuluma ngazo kodwa nje ithi uNkulunkulu ngelinye ilanga nawe uzokushintsha impilo. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngingakuvali siswami. Ngingakuvali ungazi ungagcini ungakushongo konke okusenhlizweni yakho ngoba kungani nobabili yinina abantu okumele nikhiphelana okuseyinhlizweni uma senizwe ukuthi senibhodle ngokwanele hayi sengakwazi ukudlulela kwi next step but okwamanje nje whatever safisa ukuyisho uma ukuthi kusakhona amazwi safisa ukwasho ngiyakuvulela ungaqhubeka uwasho sesi. Ngiyabonga. Enye into ebengikade ngifisa ukuyisho kumawami ukuthi mhlambe ngiqale nje ngisho kuwena sisi. Uma ngale esikhula thina. Uma bengakholwa. Bengangisho ukuya esontweni nje ukuthi athi nje ngiyesontweni ayo bengayi. Uma ube gruvela
ephuzela ehambela nabangani enabangani abayiyona yonke inhlobo like males and female friends. Yeah. Kodwa uma khona abangani ayebasusa empilweni yakhe ngenxa yami. Oh bakithi. Noma ngabe ubemthanda kanjani umngani wakhe, Yeah. kodwa meke wabona ukuthi hayi lo yena ingane yami uyibuka nje ngelinye ilihlo, noma mhlambe athola ukuthi mhlambe khona into ayisho kumina engekho right njengomuntu omdala ozwana nomama umngani kamama wami. Yes. Umuntu memngani kamama kufana nomzali. Nomzali kuwena, yes. So ngiyabonga ukuthi abanye abantu noma ngabe wawuthanda ukuphilisana nabo kodwa wawubadela ngenxa yami. Khona enjalo because abanye babeyithatha advantage because bayazi ukuthi vele bagroova noma bangani bakhe mhlambe beyithathe njengokuthi umzali ongenandaba nezingane zakhe babeyicabanga kanjalo. Yes. Kanti uma mina ungivikelile ngiyabonga mama. Bakithi Phephisana sana sami ningasakhali manje. Ningasakhali manje. Siyazi ezinye zezinto uyayithi mawudlula kuzo ngamagama bese kuba khona le yandawo evukayo ukuthi hey kazi kwenzeke kanjani noma ngifike kanjani la. Bangivikela mama. Udela abantu ekumnandi kuwena ukuhlala nabo. Yeah. Ngoba ufuna ukuthi mina ngiphephe. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi mhlambe mawuzokhumbula abantu bekhuluma bethi udayisa ngami. Bethi udayisa ngami ebanganini bakho. Kodwa babengalazi iqiniso ukuthi uyabadela ngenxa yami. Yeah. Uma njengomuntu odayisayo odayisa ukudla usikhulise nje kanjalo. Siyazama adayisa ukudla sikwazi ukuthi sidle senze lonto lekumele siyenze isidingo ezidinga imali. Ubaba wakhe sehambile wayengasithumeleli ngisho imali ke. Yes. Wavele nje wawo. Bathi-ke abantu ngiyacabanga ukuthi babebona isimo sempilo yakhe uma i-lifestyle yakhe nokuthi ushiwe umyeni wakhe wamshiya nezingane. Yeah. Babona ukuthi la kuma abangani bakhe bame ngezimoto zabo bese babona ukuthi uma uyangidayisa kulabantu. Yes. Kanti azange ukwenze lokho ma and ngiya-appreciate ukungivikela kwakho. Ngisho mina esikoleni sometimes ngangizwa kuthiwa ngiyabizwa. Yeah. Khona usisi ongicelayo. Yes. Mangithi ngiyafika uma ngimbuza ukuthi awuma kwenzekeni ekhaya. Athe nayi ngizobheka ukuthi sesikoleni ngempela yini okuyihambele indlela. Oh bakithi. Ngalesi sikhathi ngase ngifunda April ngalesi sikhathi leso ngangifunda Ebriatek. Yes. Ngithi maka mhlambe ama weekends mengiyofunda esikoleni kwangimele mina ngenzele incwadi esho ukuthi ngiyafunda esikoleni ngempela. Ngoba uma uzothi nje awuyi lapho Nkosiyami. Ngisho esitolo yabo ngoba isitolo silapha eshamgaqo. Yebo. Bangicela mengisitolo. Njengoba nayizo nangikuthanga bengifona ethi suka nini usukhuluma nefoni emasayidini enjani le ngabantu. Sanje
Ngiyabonga indlela ongivikele ngayo. Noma ngathiwa ngisho ngisebenza ngayo ngakhona la unyaya ngisebenza khona kaJemaya khumbula. Ngahamba ngayosebenza ewarehouse yakaJem nakhona. Ngezwa kuthiwa khona usisi ongicelayo. Ngibuza ukuthi ngoba akekho umuntu ongaziyo kule ndawo ubani manje. Asikisi mangithi ngafika uma. Futhi avele wehla umoya wami ngithi kwenzekeni manje. Hayi ngizokubheka. Ngifuna ukubona ukuthi ikhona yini lento oyihambayo noma udlala ngayo. Ngesinye isikhathi ke mhlambe ngizama ukumchazela ukuthi noma kumele ngiye esikoleni kuyafundwa ngempela angisitholanga isikhathi sokuthola incwadi ngiyacela athi ngizama uncenga. Athi ma kulungile hambe uma kuukuthi esikoleni kodwa mekuukuthi bafaneni engathi ungavela uNkulunkulu akushayisise ngemoto bese ungashoni akushayisise ngemoto inquma imlenze nezandla bese ubuze la ungichazela ungasakwazi ukuhamba njalo mekumele nginginese ngiqale ngibuza ukuthi wawuyaphi angifisi nje like ovele ubone noma ufika umcabango ukuphuma eceleni kodwa ukhumbule leza zinto ey Nkosi yami ukuthi vela ngizofela emanyani bese ngibuye endleleni embi ebengakayiqali nokuyiqala ebengisayicala ukuthi kubukeka kukuhle lokho engathi nami ngingakwenza njengezinye izingane but ngenxa yakho ma uNkulunkulu ukusebenzise kakhulu empilweni yami ukuthi ngikhule ngibe ilo muntu enguyena. Khona izinto engenzeki mina ngenxa yakho mama. Noma sengingedwa ngihleli ngedwa nje njengamanje ngihlalela ngedwa but khona izinto engakwazi ukuzenza engenzeki ngenxa yendlela owangikhulisa ngayo. Ngiyabonga and ngifunda ngoba ngishilo ukuthi ngangifunda iprayer ngangikhokha every month. Meqala inyanga nje kwamele ngikhokhe noma mhlawumbe mephela inyanga noma isamandla ukuqala kodwa kumele ngikhokhe early. Uma wayelwa thola ukuthi ubaba anganginikeza imali yokukhokha angijwayelanga ukuthi mhlawumbe ngilungu ngithi ngiyacela angijwayelanga yokucela. Uma abuze mhlawumbe ukuthi usukhokhile yini esikoleni ngisho ukuthi angikakhokhi ubaba akanginikezanga imali. Uma elwe bakithi phephisa sono samthatha isikhathi sakho nje ungilwele ma kwesinye isikhathi wawulwa bakithi kwesinye isikhathi ma ubaba wayeze kushaye ekushayela uthi akakhokhe esikoleni sengane yakhe akushaye ulimali but wawuthi ekushaya ukhala ube uthi kodwa uzoyikhokha imali yengane yesikole. bakithi
awulwela imali yami yokugibela ngesikoleni nemali yokudla. Ushawe nakhona. Uma emshaya ubaba niyabona. Eish. Sasibona and ingane zekhaya sencane ngaleso sikhathi. Like babe sebancane kanje, babe sebancane. Sibukele sizothina. Lo-aunt wami ayikhona u-aunt wami olami uma Yes. ansinaye wayesuke khona. Azama ukukhuza. Oh, Kodwa bakithi. ayengenawo amandla. Wayengenawo amandla ukuthi mhlawumbe angamelana nobaba noma angathini. Wayekhuza nje ngomlomo kodwa mefuna ukumshaya ushaywa. Kodwa azange mawuze uthi mhlambe uyayiyeka indaba yami ukuthi ngifunde nje akazi uphonsa ithawula kumina. Yeah. Wawuncamela ukuthi uzwe lezi inhlungu, uzwe akuthuke sometimes. Kodwa ubekezela ngoba wawufisa ukuthi ngibe nekusasa elihle. Wafisa ukuthi ngikhule ngibe right empilweni. Awukumela konke lokho. Kuningi kakhulu abo manje sisi ngoba ngihleli la kuyakuba kuningi ukuthi umama ingase kuthiwe emhlabeni mhlambe nginikezwe ithuba lokuthi ngikhethe umama. Yeah. Mhlambe kuthiwe angikhethe umama ngaphandle kwakho, still ngakhetha wena. Yeah. Nonemali eningi ongazami njengoba wena mawuzama. Nongangithembisana ake ngimkhethe. Yeah. Kodwa ngakhetha wena mama. Hey, Nkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu ngento yonke ongenzele yona. Ngiyabonga uNkulunkulu ngenhliziyo akupha yona. Inhliziyo akupha yona uNkulunkulu sometimes. Hayi ukuthi sometimes isikhathi esiningi iyangidida mina. Ngiyabona manje usuyakholwa uthanda uJesu nje mhlambe wawungakwenza owakwenza kimi ngale ngikhula kuze kube manje. Mhlambe kwangathiwa kufanele ngoba uyakholwa. Yeah. But wakwenza kubukeka sengathi akukufanelanga. Kubukeka sengathi akekho umuntu ogqoka ngalendlela, wenza ngalendlela, unabangani ngalendlela, ongakhulisa izingane zakhe ngalendlela owangikhulisa ngayo nami. Yeah. Uqotho ma unothando. Uzwa kuthini kuwe mawami uma uzwa zonke lezi zibongo eziningi kangaka, zonke lezi zinto esezishiwo ngawe? Ukuthini enhlizweni yakho? Ngizizwa nginokujabula okukhulu. Ngizizwa ngijabula kakhulu. Ngoba uNtoko ngithi uma ngabe efona ngithi uNtoko uvakasha ekhaya. Athi mangeza kodwa imali anginayo. Yeah. Namhlanje kuseni uthi mina ma ave kunzima ukuvakasha ekhaya ungenamali ma. Yeah. Ngithi kuNtoko wentoko
akuyona uthando lwakho imali. Imali nje ayikaze yaba uthando. Uthando lusenhlizweni ulona olubalulekile. Ngathi angazi ngijabule kanjani. Angazi ngijabule kanjani. Angoba namhlanje kuseni ndiye ngavuka kade ngasho izitsha kwafika into ethi angiyobonga nje ngeza ngijabulile nje ngahamba ngaye ekamereni ngathandaza uzisi wami bekhona uze nje sengigqazuluka nje sengithandaza ngibonga uNkulunkulu nje ngiyabonga omunye umuntu obengezwe bengathemba khona into engiyitholile bengatholanga lutho ngiyasho ngithe ngivele kaza nje ngijabula ngathi ngiyabonga nje ngibonge nje uNkulunkulu nje ngijabule nje umoya wami nje nayizolo ujabule nje ngisho mina ngithi nje kwayinkonzo nje ngijabulele ngezwe nje ukuthi cha akho lutho ngizengatshela umama ade ngihamba nayo omakhela ngase yazi nje akho lutho ngathi khona into eyinzondo yomuntu nengiphethe kabi yonke into nje ngathi khona into efike ngihlambulile inhliziyo ngixoxela umngani wami ngathi ngijabule nje futhi nje uNkulunkulu ngathi ngangigcina ukukhuleka kuyangisiza kuyangikhulisa emqondweni wami nje yonke into ihamba kahle nje akukho kuhamba kabi. Kanti ujabulela lolu suku lanamhlanje? Kanti lolo bekumele lubizolo lwahlehle lweza namhlanje. Mina ngazi lutho-ke nje lutho kodwa nje engigcizelelayo ukuthi ingane yakho ney'ngane ey'khona la noma ngabe umzali wakhe angakulahla like obaba ngoba ibona balahla kakhulu. Ungamzondi. Ungalingi umzonde futhi uma unamandla uNkulunkulu ekubusisa wena uma unamandla umupha kona. Kodwa ungamzondi ngoba nayo baba laba isimo sekusona manje zonke lezi mali zaphela kodwa meqhamuka enganeni zakhe ingane zakhe ziyamjabulela futhi nami ngiyasho ngithi mphakeleni ngoba angisazi isimo sokuthi ezebe kuleya nto kwakuyini abanye abantu bajikwa izimo akekho umuntu ongalahla igazi lakhe lemamathumba akho kunezimo ethize so nje ngiyakukhuthaza lokho ukuthi noma umzali wakho ungamlahla kodwa mthande uma ungabe unawo amandla okumsiza futhi umsize aphakame mengabe uNkulunkulu emphakamisa ngamandla akho futhi ungayisoli ngalokho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nje siyayibonga kakhulu into efana nalena ayivamisile ukwenzeka. Wathi mengibhalela ngiwumuntu obhalelwa abantu abaningi kodwa wathi mengibhalela angaze ngenzeka uma ukhona umuntu ongibhalelile ngingaphenduli ngiyaphendula. Wangibhalela ngamphendula kodwa ngamphendula sakunganaki ngaphendula nabanye mase ngibuyele emuva sengithi ayi khona lento efike yangithinta enkulumeni yakhe ngicela ukubuyela kuyona ngiphinde ngiqale phansi ngiyifunde ngiyilalelisise ulokho esho njalo nje elithi ngicela ukubuza ukuthi ohlelweni lwenu niyamphelekezela yini umuntu uma efisa ukuyobonga umzali wakhe kuzo zonke angazi noma ngizothi kuwo wonke ama message esibhalelwe wona at least 2 million akekho noyedwa umuntu engeke ngambone ebhala into enhle njengale. Waba ngowokuqala esathi mangithi ngiyalifunda udaba lwakhe ngalibona lihlukile ngase ngithi ngicela nginike inamba yakhe wanginikeza sase sikwazi ukuqhubeka sikhulume. So yingakho kube sengathithi udaba lwakhe siyalisukumela ingoba alujwayelekile futhi aluvamisile kubantu noma kuyintsha yamanje ukuthi benze into efana naleyo. Akupheleli ke lama wami ekuthenini ubone nje nazi amabhaluni nezipho zakho kukhona okunye okungaphezulu kwezinto kwelo icabanga noma oyibonayo kunanabantu bebazi ngalento wena ungakazi ngayo. Umfundisi nje ubazi umfundisi ubazi anti ubazi suka nje iqala ihlelo anti wayevele etsheliwe ngayo babazi nje abanye kodwa wena bengameli wazi ngoba ibingawe. Sitheke nathi uma sibona ukuthi ukhona okuhle afuna ukwenzela khona yena noma sekuthengile lokho akuthengile sase sithi akungapheleli lapha singathi simphekezele nje izandla zingaphethe lutho. Ukhona okunye okusemotweni engizocela nje ukuthi bangilandele khona bese ukwazi ukuphinda ukubona. Nabanye futhi abanokuthila abafisa ukudlulisa kuwena nabo futhi bazokuletha akunakela. Ngicela oyedwa angilandele emotweni.
nelilodwa igadi yebo ngicela impheze. Angazi Seku-right. Angazi mina ukuthi yini ufaniselane nami. Iyangixaka lento. Uma ngifika ngizocela umuntu engingamazi, ngiyafika ngiyaqhamuka, ngiyabaqalaza bonke. Ngithi nje ngizomela ngokuthi ke lo abe neqala ngibuze yedwa bathi. Uzofuna nomuntu la. Uma ngiqhamuka ngiqala ngibingelela, ngibona kuvumela yena phezulu ngithi hayi, sho ukuthi akusihuye. Ngeke ngamukela kamnandi kanje. Sengixoxa ukuthi naye wavele wagqokisa okwami sizavele safana. Kodwa nje mawami uthando olunika abantwana bakho luyasigqugquzela nathi bantu abasakhulu ukuthi sihambe ezinyathelweni zenu. Ngoba ngithanda leyo ukuthi awusho ukuthi bengiyi-perfect mina empilweni yami kusuka bekhona bekhula. Ngithanda leyo ukuthi uyakuveza lokho kokuthi kukhona okuthile engangikwenza ngaleso sikhathi, kodwa sengikwenza angikuvumelanga khona ukuthi kuyiphazamisa impilo yabantwana bami noma injabulo yabantwana bami. Ukunalokho waba yisikhukhukazi ukuthi uma kuqhamuka ukhozi luzofuna ukuthatha amachwane aso, silwe size siphethe siwamboza amatshwele sivuleke sibe sikhulu sibe singaka. Uthi makufika abantu uthi ngcono ngiyiqhelise kubona ukuze ngingalahlekelwa uthando lwezingane zami. Nakho nathi esithe uma sibona noma sizwa ukuthi kunento enhle kangaka satha libhakwe for special. Hayiwa. Sam. Hayi, Usithathele isitulo ukuze ngizolibeka esitulweni. hey. Baba wethu umuhle. Baba wethu uthandekayo. Umdala wezinto zonke. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga ungenza umuntu baba. Ngiyabonga ungikhetha ningini Nkosi, ukhetha mina Nkosi yami ngiyabonga. Ngiyabonga mdala wensuku. Ngiyabonga baba wethu umuhle. Suku nosuku Nkosi uyangiphendula Nkosi. Ngiyabonga mdala wensuku. Sisi, yazi ngisifana ngibonge ngithini. Impilweni yami yonke. Selokhu ngazalwa. Ngaze ngibone into nje. Ngiyabonga. Sisuke nalo kwamashu ke leli khekhe. Ngiyabonga Sifone nje insukwini sacela ukuthi basenzele nomunye umama olenzayo nje. Sasa simbhuka for special ukuthi sicela senzele bese sibhalela ukuthi best mom. Ngoba ngokhethekileyo. Ngiyabonga sisi. Angikazi impilweni yami. Kazi ngithi ngiyathola ikhekhe lehle kanje. Angikazi ngithi ngibone into enhle kanje. Ngiyabonga kakhulu.
Ngiyabonga nabangifihlelile bengiqambela amanga ngiphuma kaMega City manje ngiphuma Besizama ukuthenga isikhathi nje. ngiphuma koDibonesi nje angazi nje mina ukuthi kanti kuhlelelwa mina. Uyahlenyuka Izinto nje. ziyaphendula nje ngiyabonga. Ngiyabonga nomfundisi wami ngiyambonga kakhulu ngibonga uNkulunkulu kona konke okuyena wamthuma kuleli khaya. Kade ngihambe ngikhuluma naye ngaye ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wamthumela kumina ingane akhetha mina ukuthi eze lapha ekhaya. Kanti uzothi uma ukhalana wami bengihamba naye hayi umusa kaNkulunkulu njalo ngathi noma kuthiwa izinto zenza ngibuye ngizibuze ngisikambe mengabe ngihlehle enkosini leyanceke wayithume ngesizathu. Ngiyabonga sisi kakhulu hayi intoko angazi fanele ngithini mntanami angazi Nikuma wakho isipho sakho ke Ntombi. Ngoba mina ongitshelile ukuthi asiphelele isipho sakhe emabhelundini. Kukhulu okusezayo. So sengimvulela ithuba lokuthi akakhiphe konke okusenhlizweni yakhe manje. Nasi. Akazi nokuthi ambambe kanjani. Sitetele kungempela-ke wena kwambi. Hey ngiyabonga sisi angazi fanele ngibonge ngithini angazi ngiyabonga nomakhelwane bami bekhona sikhonza nabo nangiya nomngani wami obengithwala ngisho ngishoda ngensipho ngingenalutho angithwala athi nje ngikuzwile ukhala ngensipho ngikuzwile ukhala ngamafutha phekela ingane ngiyabonga kakhulu sesangazi fanele ngibonge ngithini angazi ukuthi kufika isikhathi esinje mina angazi ngibone nje ubhuti laba ngathi hawu uNkulunkulu wami ngabe senze nawe usabo ngathi hawu inkabi zosibulala ke namhlanje izimbozile uveze namehlo nifika nje ngiyaqhaqhazela ngithi hawu uzongidubula ngizoduthu. Ngicela ukuvulela ithuba noma ubani ofisayo ukudlulisa okuthile azikhulumele aziphethe siyalivula lelo thuba. Kancane nje. Okay. Ma. Le enlaw. Ngiyazi ukuthi Mrs. Okay ma. Lena izokusiza ebhizinisini lakho. Ngoba ngiyazi ukuthi kuseni kumele ubeke amanzi, ubeke uphuthu. Amanzi abila kade. Saye bona lokho akusikona kahle ebengikade ngifisa ukuthengela bona. Yeah. Bathi-ke ngagcina ngithenga lokho. Nakho ngiyazi ukuthi kuzokusiza kakhulu ebhizinisini lakho. Kumele uvuke kakhulu upheke. Ubeke amanzi iketele lincane. And kudala uyifuna ngempela. So-ke ngagcina ngikuthengele. Asiyikhiphe eplastikini ukuze noyibukayo ayibone kahle. Kade ngangifuna ade ngisahlala isitokfela Awusadlali leso stokfela. Likhona ngithi zanishona le ngibukani manje uNkulunkulu sengihlelele kade hle hayi shem hayi ngiyabonga ngibonga kakhulu hayi ngiyabonga Nkosi yami. Sivulelane nabanye kungahambi isikhathi kakhulu. Noma ubani ofisayo ukubeka okuthile nofisa ukudlulisa okuthile siyalivula lelo thuba baba kunankinga. Siyabingelela. Yebo. Siyabonga kakhulu. Umuntu asekonzweleke umebingelela igama likaJesu alisayo. Ngiyalibikela likaJesu igama. Amen. Siyabonga kakhulu Dokozo ukuthi wenze into enhle kangaka. Appreciate umzali. Lo mama lona unenhliziyo enhle kakhulu. Ubuhle benhliziyo yakhe ayivelanga ngoba esekhona.
Yeah. sidlulela sizambela sizodayisa ukudla sizothenga ukudla sakhuluma nje singanaki sathi yabona la kufanele kushunyayelwe ivangeli la saqede sanganaka ngithi kwadlula mhlambe 2 weeks or 3 weeks sayiziba lo sangabuyela kuyena mama hayi umama mesidlula athi nathi nizozoshumayela la egcekeni lami nibuya nini kanti Oh Nkosi yami. bona wathatha serious umuntu oyishaya amawayini ayikho yashona mama sina sidlula simiza athi ayidala bafundisi bamanga eish emafethu ngeke asambe soqalani inkonzo lapha safika safaka isound egcekeni ngihlekiswa indlela asindiswa ngayo ke isimanga asindiswa ngaso uthi mfundisi ngibona abantu bebaningi bezinikela kuJesu ngabuka ukuthi nabantu bezothatha ukuphila kwami but nami ngeke ngijama hlona nami ake ngenze ngomfundisi uzothina umfundisi kunabantu besindiswa egcekeni lami mina ngisala wamamukela uJesu waqeda wangitshela into eyodwa ukuthi ngamukela uJesu wakho Bacela usondele ngapha kancane ukuze ukuthi ngamukela uJesu wakho mfundisi akusho ukuthi ngizoyeka iwine lami mina ngithanda i-red dance no mama khululeka asile kuzokuyeka isiwayini sizwele uJesu nje qhubeka newine lakho to my surprise after simamukela uJesu uthe yazi ngizwa angisayithandi walithenga iwine walibeka la abiza abangani bakhe bamthatha bamusa la kuphuzwa khona ayiphuzela ijuice phuma entweni yokuphuza aphuma abangane bebe-influence abanye wayiphila impilo straight ibandla laqala ibandla likhonzela egcekeni lakhe ama-guest ahlala la kwakhe nakela abazalwane uthanda abazalwane uyathetha kodwa unothando akayifuni into ebheke eceleni kwamina ngumfundisi-ke ngithi bengefike late athi mfundisi isikhathi sindesi kahle ndivuke late bengisemvuselelweni so lo mama uyisibusiso ngendlela emangalisayo ebandleni kubantwana abancane emphakathini kubazalwane bonke akacomplaine ngalutho indlu yakhe njengekamera kugcwele iy'pika kugcwele itende amatende awu-2 ihlala iy'teji sound system ihlala la kwakhe ntambama kunabazana abezayo bazohlala la kwakhe uyabanakekela inhliziyo anayo siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalo mama uyisibusiso nangendlela abantwana bakhe bonke sebesindisiwe la ekhaya nangwasindiswa qala ayivele sindisiwe-ke lona-ke laba abanye basindiswe nje imvuselelo iy'nkonzo ziqhubeke bawusizo imfundiso yakhe isolid ngendlela emangalisayo siyamfisela uNkulunkulu ukuthi aqhubeke naye ambusise amenze nokuhle abazalwane bathe noma sisumekile namazi ukuthi uyayithanda izinto bathi mama awumbathe la namhlanje uyithathe ezinye ingubo uyibeke eceleni bathi uyayithanda into eno-red no-white mama ake awufake lana umbathe ufudumale yabona ujabule osukwini lakho mama sikufisela konke okuhle siyakubonga lokho okwenzile ukunakekela okwenzile ebunzimeni konke obudlula kona but wangamlahla umntwana wamthatha wamfaka esiswini wamkhulisa uyisibuso namhlanje. God bless you. Ntokozo uNkulunkulu akuphakamisa akwenze lokuhle nawe mama uNkulunkulu aqhubeke nawe akwenze lokuhle njalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi angazi noma khona umunye besafisa ukudlulisa okuthile noma akekho uma ngekhona angaza ukuzodlulisa okuthile uma engekho sekuyileyo nkonzo yenu nobabili yokusikela ke leli khekhe silibone nilisika nobabili ngoba lento ingane nobabili uma ekhona ofisa ukudlulisa okuthile siyalivula lelo thuba angadlulisa nje okuthile bese sidlulela kule nkonzo yekhekhe nezithombe. Cela usondela nje ngayi duze kwakhe impela ngasedolweni. Yebo. Yanibingelela ungayibambela kaJesu. Amen. Ngizwa ngifikelwa inyembezi into yenzile. Ngifika la ekhaya sisi izindlu zaziwe.
khona nje lesa sithi masihlele kuyona ibetuke engathi ibheka phezulu. Yo. Ngangifikela bekhona bebancane labantwana. Yeah. Into enza ukuthi ngangamjwayele lo sisi. Kwakuyirenki la. Uyadayisa la. Ngifike kuqala mina la. Sisalindile-ke ukuthi ngisiye emsebenzini. Yeah. uNkulunkulu emuhle-ke mina abantu ngiyaxoxa nabo ngiyabajwayela. Ngixoxe nalo sisi uthi ngelinye ngazabuza ukuthi awu lo sisi waxoxa nami ewuthisha mina ngingelutho kanjani. Yeah. Nami ngifike ngibike zami inkinga engangihlukumezeka kuzona njengomuntu wesifazane. Naye angibikele zakhe ngihlale sixoxe kuze kufike itekisi. Ngafika mhlambe ngo-6. Yeah. Mhlambe ngizogibela itaxi ya-7. Yeah. uNkulunkulu emuhle angixoxela inkinga zakhe nami ngithinteke ngoba ngumuntu wesifazane. Yep. Umuntu wesifazane uyathinteka komunye umuntu wesifazane emethinteka. Angitshela ukuthi akukho. Ngeke ngikhulume lutho. Ngisodlula ngisahamba ngenyawo ungaboni nanento okuhamba. Yes. Ngithenge ngikuthengekayo, ngikuthathe ngizokubeka la. Yes. uNkulunkulu emuhle ngiyakubonga Ntoko ukuyiphatha kwakho kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu. Phathe kahle uNtoko. Khona ilanga lathi Ntoko ngabe ngikwenzela i-21st. Oh, bakithi. Amandla anginawo. Nobaba wakho nje. uNtoko uziphathile kahle sisi ngitshele mina. Yeah. Ingane iziphathile kahle. Namanje uNtoko akaze asiphoxe. Uziphathe kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yeah. Uyabona kushintsha zonke izinto wakha lendlu nje. Wakha lethu hayi ukuthi asikaze sixabane naye. Yeah. Mina ngimdala kunaye. Yeah. Uyingane mina. Kodwa ngendlela esaconnectana ngayo. Hey, Nkosi yami. Uyabona mangiye ngadlula la ngiphuma emsebenzini into ayithethayo. Angiphathi ke makwaphela u3 days. Yebo. Uyabona nje mina ngizoma la ngoba khona indlela esoyithatha nayo. Mangifika la sengibona amakhamera sengiyathuka ke bangifihlele ngoba bebazi ukuthi uzomswebezela vele endlini. Abe ngizokuswebezela wena Frank. Ngiyabonga kakhulu Ntoko into enzile ingane zakhe ziyamhlonipha. Yeah. Zonke zifundile. Ustraight ke akadlali kanjani. Bashile. Ustraight ngendlela esimanga ukuthi uma seze wathetha kakhulu ngithi hayi ngeke sisi. Yeah. Yeah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uthi Ntoko emzamweni yethu yonke nathi sinitshela. Hey silahliwe ubababini. Kodwa sanikhulisa. Namhlanje nezinto uNkulunkulu nala ukhona ngoba umsebenzi wakho yilo ukuphatha ingadla lezi sisabayo nalabo abangemumva engibasabayo. Akuvikela ngibose. Kuthi noma qhamuka igebengu angibose. Ngoba umsebenzi wenu futhi ubucayike manje kulezi insuku igebengu zimbizi kakhulu. Akuvikele ngiyabonga kakhulu maka Ntoko. Awukwazi ungitshela ukuthi uNtoko uyi-step girl yakho. Mina bengazi ukuthi ingane yakho. Noma bengazi ngale. Kodwa indlela uthanda benalo ngayo. Azathi nje uNtoko angazi asafoni ingane. Abike yonke into. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Nalomuzi uphenduka ube isitesi. Kube into zonke uNkulunkulu akuyise phezulu. Ngiyabonga. Siyabonga. Sikhana ukuthi makadunyiswe uJesu Kristu. Siyaxolisa futhi sikhana ukushintsha language. Akukho okuningi engidlula kona kodwa ukuthi mangithule. Ngithanda ukuzothi nje kuNtoko ngiyabonga.
uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wakhe. uNkulunkulu wakhe abe uNkulunkulu wakho sisi. Akwandele umuntu ukuthi abantu mabekukhulisile baphinde bazobonga makamla. Indlela omkhulise ngayo uNtoko khulizwe lengichukumisileyo ebengifisa ukuthi ngilisho ukuthi siwomama sithwele kanzima. Yeah. Njengoba ekhulume nosisi nathi sikhulisa ingane azinababa azinamama. Yeah. Sihleli nazo endlini. Ilizwe lingichukumise kakhulu ke sisi ukuthi bathe abantu mayebona imoto zingena bathi udayiseni. Yeah. Ulizwile lolo lizwe. Ngoba abantu eminyango bayakhuluma ukuthi babhekile njengoba ekhulisa uNtoko engamzali ukuthi umphethe kanjani. Yeah. Sithwele kanzima ke nami ngibheke nalonke ukuthi njengoba ngigcwalisa izingane ziyintandane bayabuka ukuthi ngiziphethe kanjani. Kodwa into engiyithande kakhulu keNtoko ukuthi wena uthi bebengazi angazi noma ngizwe kahle yini. Uthi bebengazi tata umfundisi ukuthi njengoba bethi udayisa ngayo sho ukuthi kahle kahle bebethi uzoqwayiza kuNtoko. Usho abantu ngaphandle. Yeah. Ngoba abantu bayakwazi indaba zakho bangazazi wena. Yeah. Bayakwazi ukukhuluma bakuqede bakukhuluma into ongayazi wena. Ilizwe engilithande kakhulu ukuthi kodwa bona bebengazi. Yeah. Ukuthi wena ungiphethe kanjani. Yeah. Uthi uncame abangani bakhe through yena. Yes. Ukuthi ngendlela abambuka ngayo ukuthi bafuna ukungena ukubohlukanisa kubekho idistance. Kodwa yena ukwazile ukuthi Ntoko akukhave. Kubo bonke bebekwenza ukuthi bakuhlukanise naye. Angiqiniseki bakhona umuntu ongabasakwazi manje ukunihlukanisa njengoba senikanje. Yeah. Ngoba ngisho even noba usebenza bazobuka ukuthi why ukwazi ukumnika imali ungamnikezanga ubaba wakho. Ngoba bebethini abazi. Yeah. Uyayizwa leyo nto? Ubaba wakho istepmother. Bazobuka ukuthi wena ukudlisile ngelinye ilanga. Khona something okwenzile. Abazi background yakho ukuthi wena usukaphi naye. Wena noma wakho mntanami nibambane kanje kuze kube sekupheleni. Yeah. Ikoko nje engisukuma nakho ukuthi nize ningabavumeli abantu ke manje njengoba usebenza sisi abazophinde benze lento bebesithi wena uma yenziwa kuma wakho wena. Uyayizwa leyo nto? Yeah. Uvela uvule nje ubumbano. Ngiyathanda ngoba umama la uyakhona. Alikho ma into engiyithanda njengomzalwane. Umama la ungala mina ngala. Kodwa abesingazwayelene nomama la. Kodwa ngibonga ukuthi kufika bakuduma sikanje manje nomama la. Yeah. Ngoba ukuthi mina ngafika lapha ngabe nami Ntokozo 209 on 208 207 206 ngifika kusekhuhlehlela ngaphakathi. Cabanga ngo206 sizokwazana ngo201. Ngiyakwasingapi noba mfundisi ufana la 2023. Kodwa ngazi ukuthi sinomama la sekade sazana. Kodwa hayi ngoba besingazani kodwa bekukhona egap le. Uyayizwa leyo nto mina ngithanda umzalwane ngiphinde ngithanda abantu engisebenza nabo. Anginayo umngane engizothi lo umngane wasetshwaleni oyimngane wako. Nginomngane nomzalwane, nginomngane nomuntu engisebenza naye kuphela. Yeah. Umama la ngendlela engiconnecte ngayo endlela anytime sihamba akalishiya igama lomfundisi wami. Ukuthi umfundisi ngiyamthanda. Ungithatha kule ndawo ngibeka kule ndawo. Engathi mama la ungangasuki sisi kule ndawo kuyona angisho ukuthi uzosuka kodwa uThixo wakho umthandaze nje. Into engithanda umama la uyathandaza. Noma ayothandaza njalo la kuthandazwa khona kodwa ikhona lakhe uyalazi ukuthi ikhona lami leli. Ulibambe kanjalo sisangizibambe efamini kaJesu. Siyabonga kakhulu iziyalo nayizibusiso namagama konke nje siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sesidlulela kuyo leyo nkonzo yeni nobabili. Leyo kuyeyeni nobabili la sizothi lokho kunihlanganise kusuke ekuqaleni akungabi bikho futhi omunye umuntu ozofika omusha eseyibonile lento enhle njengale bese funa ukuzofaka unyawo lwedada. Ngoba emva kokwenzeka lokho okwenzekile kuningi okusazovuka endleleni. Ziningi izinto ezisazoshiwo Ntoko. Kunabantu abasazokufonela bekubuza ukuthi kwenza kanjani ukuthi kumama ungakwenzanga kubani. Basazokuqhathanisa. Kodwa konke lokho abazokusho akuvela kungene ngapha phinde kuzophuma ngapha. Akungayitholi indawo. Ngoba kuzokudidisa ukushintshe indlela ocabanga ngayo. Ngithi ke mina
kunalelizwe lisuke likhuluma kumuntu ngaphakathi othi uma ufuna ukuthatha i-risk noma ufuna ukuthatha uyigcathu kube khona lento yokuqala itshela wena ukuthi nginyathele la noma nginganyatheli mawukuthi kunomgodi kuba khona lento ekutshelayo wena kuqala ukuthi ngigcobe ngizoshona la mina ngiyaye ngithi kusuke kubalekile ukuthi ulalele lelo zwi before ulalele lo munye umuntu ngoba lento esuke ikhuluma kuwe ngaphakathi ngeke izikulahlekise isinqumo yosithatha empilweni osizwe kuwe ngaphakathi sivuka ngeke size sikulahlekise kodwa isinqumo yosithatha sinabantu abaningi kusona yazi ukuthi siphakathi kokuthi siphumelele noma singaphumeleli kumnandi ke empilweni ukushawa izinto zenze wena izinqumo sithathele wena ukunokushawa izinto oyithathe nabantu noma oyithathe ningini ozokuthatha ningini yazi ukuthi kuwumcabango walowo muntu ngaleso sikhathi kodwa ozoyihlalela wena phansi ukujulela ukucabanga bese uyakwenza ukunikeza igunya noma ukunikeza lento ukuthi noma ngangishaya impilo ngeke ngize ngisole umuntu ngizosola mina ngiphinde ngivuke ngiyithintithe ngiqale phansi futhi nginyathele kabusha uma uwenze into washawa into eshiwo womunye umuntu kuzokuphoqa ukuthi ungayicabangeli wena uphinde ubuyele emuva uyokuya kuyena futhi uyothi sengishayikile lapha nginyathela kanjani ngoba kakade kwangesili icebo lakho noma kwangesili uthando lwakho noma kwangasukanga ngaphakathi enhlizweni yakho noma yini ezokwenzeka ohambeni lwempilo kodwa ungakhohlwa ukuhlala nenhliziyo yakho kuqala uyijulele ngaphambi kokuthi uthathe isinyathelo ngempilo ukuze ngelinye ilanga uzoyibona ufika la ufisa ukufika khona noma uzoyibona kufezeka zonke lezi zinto obekelwe zona ukuthi ifezeke ngawe sekuyisikhathi ukuthi sinidedeleni nisikele ikhekhe nawo umqhele wakho bathe uyindlovukazi bakwenzela nawo umqhele bathi uyothatha uyobeka lapha endlini yakho uyohlezi uyisikhumbuzo njalo uyafika lo sathana othi uyabona lezi ingane ziyangihluthula vele ubuke yona uthi bese uthi hey Nkosi yami kodwa uhambo lude ukudlula nalokho ukuhluthuka esengikuhluthuka manje ngicela ke nidlaleni le ndima yenu yekhekheleni angasho ukuthi kuzobe khona ama-TV sicela manxa ye sizonibambela awusasho nje nengoma ubhimbezi yakhona sicela usithathele izithombe ngefoni yakho okay no it's fine phinde nisike futhi niwukhiphe nje uphisi wena nobabili enizowudla nobabili awusikani madoda faka numese ngaphansi bese niwukhipha niwufake la sesihlale kakhulu lingekho efrijini lihlukaniseni-ke phakathi bese nilibamba nobabili cela unike indlovukazi yakho sinciphile beme kanjani okay bafuna ukunithatha isithombe washa
Kuthiwa kufuze ubaba. Lana. Silibonile ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba lwabo noma behleli phansi bekhiphelana ingonyuluka. Okuhle noma okuhlukile ngalolu daba ila uNtokozo esithatha ethi ngithathe esitetelegu hamba nami ingane yakwethu ngifisa ukuyobonga ustepmother wami ongikhulisile. Engingakwazi nanokuthi ngize ngilikhiphe leli gama lokuthi ustepmother ngoba kazange wanginika isizathu sokuthi ngimbize ngostepmother. Ekungikhuliseni kwakhe ungilwele ngendlela enginesiqiniseko sokuthi noma umama wami ukuba usaphile emhlabeni ubengangiphatha njengoba yena engiphethe. Ayi uyabona ola namhlanje udaba angazi noma ngizothi inhliziyo yami luyayithinta noma ngizothi kwenzakalani kodwa kukancane ubone umuntu omusha uma ekwazi ukuthi esephumelele empilweni ngezifundiso zomzali akwazi ukubuyela emuva ezothi ngicela ukumbonga noma engangizali kodwa kungikhulisa kwakhe kukodwa kwenza ukuthi ngikwazi ukumbonga noma kunginikeza igunya lokuthi ngimbonge. Ey angazi bafowethu angazi noma ngizothi ubusisekile uMakhawunda noma ngizothi kwenzakaleni kodwa ngimbona njengomuntu okuyena obusiseke kakhulu ngezinto azenzile noma ngezimfundiso zakhe azenze emntwaneni wakhe ngoba okokuqala nje ukukhulisa ingane ungayizali iyona nto efika isinika inkinga kakhulu singabantu besifazane. Siye sigqugquzeleke ukuthi umuntu akambonge umzali esaphila ngoba mengasekho usuke sengasakwazi ukuthokozela nokujabulela lokho umzali asuke ekutshalile kuyena. Siyayibona-ke namhlanje izithelo zokutshala kamama kuNtokozo zinhle kakhulu. Uthe uma ehamba empilweni ehlanganisa kwathuka sekuhlangana wasesethi angingamkhohlwa lo muntu okuyongithathile wangibeka la engikhona wathi okusemandleni nami noma ngabe kuncane kangakanani ngiyazi ukuthi kuzomlekelela umama noma kuzomjabulisa njengomuntu ongikhulise ngokuthi apheke adayisa ukudla ekhaya kodwa ngikhumbula nangelilodwa ilanga la engaye ngalala khona ngingadlile ekhona yena. Nakho-ke la seyibalula khona yokuthi bekakhona ubaba ey'mpilweni zabo kodwa ube umuntu osihlukumeza kakhulu ongangokuba umama namhlanje unamanxeba asemzimbeni wakhe owawagwazwa ubaba wakhe uNtokozo ngoba elwela yena uNtokozo ukuthi akenzeleki iqiniso noma akakhule afunde futhi empilweni yakhe. Eyi ukubona umuntu wesifazane okwazi ukumela ingane angayizali ngisho seshawa kodwa ephikelela ethi noma ungangibulala kanjani noma ungangenzani kodwa ekugcineni uzogcine uyikhiphile imali yengane yesikole. Ufundile uNtokozo efundelelwa uma wakhe singesihle isimo noma bungebuhle ubudlelwane phakathi kwamama nobaba kodwa wakhetha uma wakhe ukuthi akhulise yena futhi amfukamele. Akaze ngimbone umuntu wesifazane onesibindi esingaka sokudela noma sokuzwa ubuhlungu abuzwele umntwana amthatha amfake ngempela enhlizweni yakhe amenze ingane yakhe. Siyabonga kakhulu selishayela ihlombe udaba lwanamhlanje uma sibona abantu besifazane abasakwazi ukufukamela ezinye zey'ngane noma abanye abantwana ababakhulisayo bebafukamele njengabantwana babo. Iyona nto siyipromote lesi ngabantu besifazane noma siyipromote kule show ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uthola ingane noma uwumzali khulisa ingane yakho noma ngathiwa uyizali ikhulise njengey'ngane zakho ngoba ngeke ulwazi ngelinye ilanga umuntu oyokukhipha osizini akubeke empilweni okumele uyiphile. Sixolise kakhulu ngomsindo obukhona namhlanje makuwukuthi uni-affectile isimo esingasikwazi ukusishintsha noma sisuke siphoqa ukuthi sisebenze ngaphansi kwazo. Kunemizi egcina isemgwaqeni noma ekhande ngasemgwaqeni okuyiyona esigcine siphoqeleka ukuthi sisebenze kuyo. Asikwazi-ke ukuthi masimfica umuntu esekhaya bese sithi akaphume ngoba nakho thina sifuna indawo ethulile noma sifuna ukusebenzela endaweni ethulile kodwa isimo esisificile ekhaya yisona esisiphoqile ukuthi sisebenzele phansi kwaso. Mina Siteteleka intokazi yakwaNdlovu.
phansi eMelmoti ngidlulisa ukubonga uthando nisithanda ngalo siyi-South Africa yonke nithi inkinga yomunye inkinga yethu sonke. Namhlanje asikhali kule episode kodwa sishaya izandla sibongela umuntu omusha, sibongela umuntu osemncane okhulile wabuya wathi angibuyele emumva ngiyombonga umzali wami. Nakho kumele ngikukhumbuze khona ngaso sonke isikhathi uma ungene kwiStetelegu Media lapha ku-YouTube kunalento engathi insimbi, le nsimbi egobile ethi la wena kumele uchoboze khona ufike uthi subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma iStetelegu Media siphaka ube ngowokuqala ukuzwa ukuthi zithina zinoju zanamhlanje yini le uStetelegu aniphathele yona na kanjani ayigedi uStetelegu njalo ngoLwesihlanu uyaphaka. Mina-ke Stetelegu intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonane futhi ngokuzayo.